Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqaphambili uMkhanyakude TV. Bafowethu, igama lami nguVusi Mavusana. Abaningi nje bayangazi bafowethu kule channel yethu ehamba phambili. Bafowethu, namhlanje sizokhuluma nje ngesihloko esithinta abaculi bakaMaskandi abawu2. Labaculi esikhuluma ngabo la sizokhuluma ngoKhuzani, siphinde sikhulume ngomthandeni la bafowethu. La kahle kahle into esizoyenza ke bafowethu, sizobheka izinto lana ezibalekile ufanele siqaphele njengabalandeli. Inkulumo yethu izoncika egamekweni esezike zenzeka bese siqhathanisa ke nesigameko esenzakalayo njengamanje kwamanye ama-genre, ikakhulukazi hip hop. Siyabona bafowethu abaculi be-hip hop bayaphela abaculi be-hip hop. Ukuphela kwabo akekho kwazi ukuthi isizathu ngabe yini njengoba baphela. Engifisayo ukuthi lo mkhuba lona kwi-hip hop njengamanje abalandeli be-hip hop bayalila kakhulu ngokudlula komculi ke laphana u-AKA. Ngizoxolisa nje bafowethu ukuthi ngiyithinta izinto efana nalezi, kodwa ke kubalekile zinqwele, ikakhulukazi nje zinqwele ningasizwe into efana nale ukuthi sikhuzaneni inqwele. Ngiyazi ukuthi into esuke into ezinqwele iyalokhuzana iyatrenda kakhulu, futhi ke iba semgangathweni, futhi inqwele mayithe no zisuke lapho leyo nto vele isuke ngeke zitrend. Kodwa ke ngiyafisa ukuthi into efana nale sibambisana bafowethu. La udaba loluthinta umthandeni liphinde lithinta igcokama bafowethu. Thina njengabalandeli into efana siqaphele nendaba lodaba lokuthi abalandeli kugcine sekuthintwana ngezandla. Lokho ke wrong kakhulu. Leso sigameko leso sesingagcina sesifana nje nalesi esifana no-AKA, because asikwazi u-AKA yini imbangelo ukuthi agcine azadubuleke. Baningi futhi nabaculi abadubulekayo be-hip hop. Baningi, khona omunye nje ubhuti osanda kushona ukuthi angibazi kahle labaculi, uDJ Sampoti. So uma ngahle kwenzeke ingozi mhlambe emcimbini kudubuleke umlandeli, mhlambe bese kuthinteka igama lomculo othile kulabaculi esibabhekile njengamanje. Ngoba bafowethu uma sikhuluma ngoKhuzani, sikhuluma ngomthandeni, suke sikhuluma wathi ungizwe labantu baphezulu bayilento ephezulu ekhekheni. Yabona nje masikhuluma ngalabo bantu sikhuluma ngabaculi abaphezulu ngalendlela eyisimanga futhi esiqhenyayo ngabo. Futhi uma ungathi uyabaqhathanisa, ongeke uzubaqhathanisa, wonke umuntu kwi-level yakhe. So engifisa ukuthi njengamanje nje sibheke laphana kwikhuphukane zakho, kwikhuphukane zakho sibheke khona laphana bafowethu. Laphana zizobe ziqhathe ngicabanga abaculi ba close to 9 if ngaqamba imanga. Ngicabanga amageza amahle, uGatsheni, uBheki Ihonga, uPotso, uKhuzani, Nkosi yamagcokama Duma kahle, Gcokamelisha, noma sengibakhohliwe kodwa abanye. Kodwa ke ilabo baculi labo ke njengoba balaphana bayazi ukuthi Thwasa leCouncil abahube. Labaculi bayazi ukuthi njengoba balaphana nalabaculi laba abaphakathi abakhona laba abahamba nabo bayezinkinga ngokwabo. So ngifisa ukusho ke lokho ukuthi laphana bafowethu akusile ukuyola njengoba kuyi-competition yabalandeli. Akiwanga laphana ukuyolwa ke laphana bafowethu kufanele ukuthi kuphume inqwele ngempela. Laphana kuzobe kushubile. Engifisayo ukuthi lokho kwenzeke ezinkundleni zokuxhumana, uthola ukuthi abalandeli bayangcofana ngale ndlela. Inkulumo yami ibheke lapho, akungaze kufike ekuthintaneni ngezandla, ngoba lokho umculi mhlawumbe okuyothi makulimala umlandeli noma kulimala igidangoma bese kuthinteka igama lakhe, thina njengengqwele sizomenyanya. Angazi noma ningizwa kahle. Vele lokho ke kuzokwenzeka ukuthi simenyanye lo mculi ngesimo sokuthi kulimazeke elinye iqhawe ngegama lakhe. Kanti kungcono lokho okwenzakalayo einkundleni zokuxhumana kuphele lapha einkundleni zokuxhumana, kodwa uma sensimini igeje kungabe bikho umuntu olimalayo.
kugcine sekuthintwana ngezandla ngoba lokho ke kahle kahle umculo awukho ngaleyo nto leyo umculo. Ngiyakufisa lokho ke bafowethu ukuthi kwenzeke. Bafowethu zoyibamba ivideo namhlanje ngizwe ukwanda kade. Si-channel ehamba phambili umkhanya kude. Siyacela ke lana bafowethu ukuthi abantu abafuna ukuthi abantu aba-advertiser abafuna advertise impahla zabo bangakwazi ukuthi bechumane nathi masenza ama-video sichumane sigqoke leyo mpahla yabo siba advertisele impahla yabo kodwa lokho ke sizoxoxa nabo bangasithinta nje inamba ngizoyishiya inamba lana ngizoyithola inamba zami mawufuna inamba yami ifuna i-comment section so inboxana siyi-channel siyabonga.